Okhulumayo uNokubonga waKaMsimango, induna yembali yesizwe ngaphansi kwesandla sikaMama uMgazu eNtuzuma ka-H. Namhlanje sinecamp yentombi. Icamp yentombi iba emva kwey'nyanga ezimbili okanye kudlulisa inyanga eyodwa. Inhloso yokuthi senze icamp ukuthi sisuke sifuna ukwazana kangcono nomama besitshela ukubaluleka kwey'ntombi nokubaluleka komuntu wesifazane, indlela kumele ay'phathe ngayo. So mesisuke sihlangene kuba mnandi kakhulu, siyafundisana and umuntu wesifazane siphinde sifundisane ukuthi kumele ay'phathe kanjani. Njalo mesinamakempu ngaso sonke isikhathi, into yethu yokuqala esiyenzayo siqale sivule ngomkhuleko, mese sesivulile ngomkhuleko ebese sivula ngamahubo asey'ntombini, ebese sesivulile ngawo ebese sisine iy'ngoma eziney'tephu. Emva kwalokho sibe sesisina amawani. Emva kwalokho-ke kube sekudlulela ey'memezelweni, kudlule kushiwe iy'memezelo zabantu abanemicimbi. If kukhona ongaphathekanga kahle sibe sesimnikeza ithuba lokuthi azizwakalise ukuthi yini emonile emoyeni, mese siyabona njengeqembu ukuthi yini ekumele siyilungise. Kubaluleke kakhulu ukuyigcina. Ukuhlola akukho lula and into esithi mesiyenza kube into esiwa ngaphakathi kwena enhlizweni, kube isinqumo osithathela wena ngoba ziningi izinto ezenzakayo and mesisemhlolweni noma ngithi mesisey'ntombini sivikeleka ey'ntweni ey'ningi ey'njengama-drugs and ey'ntweni ezisichithela isikhathi ezingeke zisisize ngalutho. So ngaso sonke isikhathi mesisey'ntombini sithola ukujabula kakhulu because kuba mnandi mesihlangene, izinto esiy'culayo kuba mnandi kakhulu. So ukuba sey'ntombini ngingasho ukuthi mina indawo la esijabula khona because siyakhuseleka kakhulu, especially kubantu besilisa. Bayasifundisa nomama ukuthi kumele siyigcine kanjani, bayasifundisa futhi ukuthi umuntu wesifazane kumele ay'phathe kanjani. So kumuntu omncane ocabangayo ukuhlola ngithi akuyona into embi because into nje okhula nayo, nawe uba ne-discipline empilweni yakho, ubone ukuthi no, if ungenza lokhu akusahambisani nomntombi. So kuyakuqoqa kakhulu empilweni. Zona iy'nkulumo siyayithola and ezinye zazo azibi mnandi because sike sithole ney'nhlamba, sambe nje ney'nhlamba siyintombi. But ngiye ngiy'tshela into eyodwa ukuthi mina ngathatha isinqumo, ngatshela abazali bami nami bangivumela. So angeke ngize ngavuma omunye umuntu ukuthi angidicilele phansi noma ngithi ngiyayeka ey'ntombini ngenxa yey'nhlamba noma ini. Uma uzazi ukuthi wangenelana ey'ntombini uzowazi ukuthi akumele ulalele nanoma ngabe yini eshiwo abantu because umuntu uzazi yena. So kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukuthi izinto ey'qhamuka kubantu yes ziyohlezi zikhona and abantu beyohlale bekhuluma. Kuba kuyenaka umuntu ukuthi uthatha ini, if kuzomsebenzela uyakuthatha, if ungeke umsebenzela uyakuthatha futhi nakhona. So nakhona ey'ntombini kuyahlaleka, but if uzowazi ukuthi uthatha kalula izinto ey'shiwo abantu uzosheshe uphelele uthando lokuhlola. But if uzazi ukuthi ungeneleni, ila uzoyibona khona la ukuthi kumele uqhubekele phambili ngomntombi. Kodade bethu laba abayintombi kodwa uma sebephumela eceleni benza izinto ezingahambiselani nomntombi, kuyasilimaza kakhulu ngoba if uyintombi umuntu once waqala wakuthuka akabe sathuka wena ubuwena, but usuke sebhanqa zonke iy'ntombi ngoba if ngibona intombi eyodwa ibona iyenza into ebhedayo, angeke ngize ngithi usibanibani wenza into ebhedayo. Mengifika ngizothi amatshitshi. So kuyasilimaza lokho kakhulu. Engingakusho ukuthi iy'ntombi izama ukuthi umuntu azazi ukuthi yini eyamfake ukuthi ahlolwe aphinde abe nesimilo ukuze azozazi ukuthi ubani oyaphi, uphokophelephi ngempilo yakhe. So umhlanga njalo umhlanga uba ngoSeptember. So emkhosini omhlanga mesiya kuyiLwesihlanu umgqibelo bese kuthi ngeSonto siyabuya. So mesifika ngoLwesihlanu sifike singene ematendeni
omama besikhombisa iy'ndawo esizolala kuzona. Kuyaye kuyenzeke-ke ukuthi menifike late kakhulu ningabe nisayithola indawo ngenxa yokugcwala. Kuyalaliwa phansi yebo, and indlela okusuke kugcwele ngakhona, i-excitement yokuthi kuhlangene iy'ntombi, kuyaculwa, ingoma iyabizwa, nalokho kukodwa kuba mnandi kakhulu. Ebese kuze kufike esikhathini sokuthi kumele kuyogezwa. Ukugeza kuqala, umuntu uqala nanoma ngabe ngasikhathini ngoba ebalekela ukugcwala, kuyagcwala kakhulu. Ebese kuthi ngomgqibelo ekuseni, ilapho khona esuke siyothatha umhlanga, siqubule umhlanga, sesiyise enkosini. Kube isonto ilapho khona esuke siyobingelela khona isilo, sisho amahubo, sisiculela amahubo. Kumnandi kakhulu emhlangeni ngoba uthola ukwazana nabantu abaningi, especially iy'ntombi ey'ningi ey'hlukahlukene nakwezinye iy'godi nakwezinye iy'ndawo. Thina kwimbali yesizwe umuntu oqala ukugqoka ijazi umuntu osena 20 kuya phezulu, ilapho uqala khona ukuthi njalo ngoNovemba siba nomcimbi wokuvala. Emcimbini wethu wokuvala ilapho khona sesinikezwe iy'tifiketi, sesibonga ukuthi unyaka sewuze waphela, sisayigcinile, siyiphethe kahle. Mese kuthi laba abana-20 kuya phezulu ibona-ke ababe sebenikezwa amajazi, begqugquzela ukuthi beqhubeke bey'phathe kahle. Ngoba emaqinisweni siyazi sonke ukuthi umntombi abukho lula, but ukufika kule age esifika kuyona ilapho sisuke sebesinikeza khona amajazi besigqugquzela. Ngalokho emaqinisweni nje ayikho intombi egibela ibhasi ingahlolwanga. So mayifika umuntu nomuntu osuke ezazi ukuthi emhlangeni ehamba nomama wakhe usukazi ukuthi uhloliwe. Angeke ngithi ngaye ngambona umuntu engithi akaze awuqubula umhlanga ngenxa yokuthi akahlolwanga. Umuntu osuke uqubulile abantu abasuke behloliwe, ngoba bengiye ngasho ukuthi umntombi abukho lula and iy'nhlamba siyithola ngapha nangapha. So abanye baye beyobukela emhlangeni uthola ukuthi bavunulile. Ngenxa yesizathu sokuthi meke wabonakala uvunulile, kulula ukubona ukuthi intombi le. So umuntu osuke yile akube kusaba lula kubona iy'bukeli noma ngathi ihambeli ukuthi ihlukanise ukuthi intombi le akusiyona intombi le. But engikwaziyo enginesiqiniseko sakho ukuthi omama benza ngakho konke okusemandleni abo ukuthi mase kuyiwe emhlangeni umuntu angene ebhasini yakhe esehloliwe. So intombi uma sekukhona umuntu abahlekisana nayo, iyake ibikela uma wayo, ibikela iqhikiza layo actually, ebese bayomisa iduku. Lapho usuke sewaziwa ukuthi usibanibani uselimisile iduku kasibanibani. So le ntombi le siyaziwa ukuthi isiqomile. Okay, isiqomile emisela iduku, angithi izomisa iduku. Mase simisile iduku lapho ivumelekile yini ukuthi ithathe umntombi wayo ibuyise kulowo muntu isuke imisela iduku? Ngeke ngithi kuvumelekile ngoba ukumisa kwaliduku ukwazisa intombi ukuthi khona lapho esengibona khona. Usuke engakenzile ukuthi umkhwenyana ayikho into esuke isakhishiwe, ukuvela nje bazisa ukuthi cha usibanibani uqome kasibanibani. So intombi ngingasho ukuthi kumele iy'thobe ngaso sonke isikhathi. Ngisho ngathiwa kuba khona izinto ohlangabezana nazo, ukwazi ukuthi uyihendlisha kanjani, uzibonakalise ukuthi uyintombi, nezinto omama abasifundisa zona, wazi ukuthi kumele uhambe ey'nyathelweni abasifundisa zona. Ngoba awukwazi ukuthi uma uhlangabezana nesimo usithathe noma kanjani noma ngithi usihendlishe noma kanjani, ngoba kuba lula ukusho ukuthi intombi ayiphathanga kahle noma ini. So kumele uyibonakalise ngazo zonke izenzo ozenzayo, ngoba ngisho kungathiwa awukho entombini, uma ungaphandle abantu bazokutshontsha uyahlolwa, abayi-understandi lento le. So kumuntu ukuthi kuba uyena oba-understandisayo ngezenzo zakhe ukuthi kumele ngiyiphathe kanjani, ngisekhaya, angikho ekhaya, ngisesikoleni, ngisemsebenzini, ngisesontweni. Abantu kumele kube yibona abakubonayo ukuthi cha intombi le. Asigcini ngokubona iy'thombe, amavidiyo, but izenzo zakhe zikukhombisa ngakho konke okwesemandleni ukuthi uyintombi. Mhlawumbe obelalele ngiye ngasho ekuqaleni ukuthi sike sibe nama-camp inyanga nenyanga noma kweqe inyanga ey'mbili. If unyaka wonke kahle kahle
njengoba namhlanje kuFebruary besivula i-camp. So next month uMarch sizoba nelanga lomhlolo. Ilapho sibonana khona-ke elangeni lomhlolo mesizohlola ukuthi namhlanje khona usibanibani uzojoyina sesiyazana ubani igama lakho ebese siya-edana egroupini. Kanjalo sazane mese kuba esemakhempini ilapho sisuke sesithola sonke khona isikhathi khona sisuke sinobusuku bonke. Ngoba mfisayo ukusijoyina sisentuzuma entuzuma H ngaphansi kwaMama Mgazu. Igama leqembu Imbali Yesizwe, ku-Instagram sikhona Imbali Yesizwe, naku-TikTok sikhona Imbali Yesizwe. So if unesifiso sokusijoyina, umntwana emezojoyina ezoqala ukujoyina ufika nomzali wakhe aphathe nesitifiketi sakhe sokuzalwa. Akafiki umntwana ehamba yedwa ngoba kumele kube khona nomzali bevumelane nomama ukuthi umntwana uzoyinikela eqembini. Ngoba phela kusuke uyinikela kahle ngoba kunezinto ezenziwayo, kube khona ama-camps, kube khona imicimbi yey'ntombi ekumele si-attend. Awugcini nje ngokuzojoyina ukuthi hayi mina ngiyintombi, kumele ubonakale u-attend uvunule nje ube yintombi.